Thokoza nina besilo nali-ke usinga lesalukazi. Usinga lesalukazi loli usinga-ke lesalukazi liyasiza kakhulu embhekisweni wekhanda. Usinga lesalukazi-ke lenza nokunye futhi ngoba kuthiwa usinga lesalukazi nje nansi induku ekwaziyo ukuthi ikuxhumanise nogogo nezalukazi zasekhaya nanoma ngabe kuthiwa izalukazi ekhaya ayisekho sey'phumile ngey'zathu zokuthi mhlambe kunamanzi amnyama aphehliwe ekhaya, kunokuganga okwenzakalayo ekhaya, nobunuku-ke nje obukhona egcekeni. Ubunuku ngingabala izinto ey'ningi, kwakona ukuthi abafana bafaka amantombazane bewashintshashintshe ekhaya, nawo amantombazane afaka abafana ekhaya. Kuyalinenga loko ithongo. Phuma-ke wena uye esigangeni uyofuna lesi sihlahla lesi, usinga lesalukazi. Lesi sihlahla lesi okanye lesi sitshalo sokwazi ukuthi sikulekelele ekuthenini ukwazi ukuxhumana nezalukazi zakini uma ufuna lokho okufunayo. Uzofike uthathe lokhu, inkinga lana sekomile, koda le nto le uma ngabe uyivula ngaphakathi ngale khathi sase-right kunezinto ngaphakathi okungathi kungamabholanyana ngaphakathi. Thatha-ke le nto le njengoba uyibona inje, njengoba uyibona nayo kodwa ngoba inje isuke isese-right. Ithathe le nto uyibeke esandleni sakho, ukhulume, ubabize ogogo bakini, ubabize ogogo bakini, uphahle ubabize. Uthi uma ngabe sewuqeda-ke ukukhuluma konke okukhulumayo bese uyiphephetha le nto, uthume yona ukuthi ayiyokhulumela nogogo kukanje nakanje nakanje. Ukhulume ubike zonke iy'nkinga enibhekene nazo ekhaya, usho ukuthi ogogo abanilekelele banilamulele kuzona zonke iy'nkinga. Ebese le nto uyayiphephetha ihambe nomoya. Ingale khathi sewukhulumile-ke nogogo bakho, iyona enye indlela lena yokuphahla uma ufuna ukuphahla ngenhloso yokuxhumana nezalukazi zakini. Ake ngime lapha okwamanje, kuningi okwenziwa usinga lesalukazi kodwa ngithi ake nginichazele lokhu ngoba ngisho nasey'nganeni ey'bamba kanzima esikoleni uyasiza-ke usinga lesalukazi, kodwa lokho ngizobuye ngikuchaze ngelinye ilanga. Inkosi ayithele umusa. Thokoza.